Sanibonani ke bafowethu, sesifikile ku YouTube lana ivideo ephelele ngichaza ngokuthi step by step wenza kanjani mawufuna imali because mengisuke ngikwamanye ama social media platforms abantu bathi abangizwa kahle ngisuke ngishesha abezwa kahle, so basuke bedinga clarity ukuthi step by step wenza kanjani le mali uyitholaphi. So ngicathi lama video azobe phendula yonke leyo mbuzo lenisuke niyibuza. Ngixolele bengine-flu nje bengekho right kodwa sengiyalulama. Okay bafowethu, mhlawumbe ake siqale la. Isizathu esisuke ngenza ukuthi bafowethu ama video ami angabi made, isizathu kusuke kuukuthi uyabo ku TikTok na ko Facebook mofaka ama video amade kuba khona ama restrictions abakhona. So ingakho ngibuye ngenqene ukuthi ngifaka ama video amade. Mhlawumbe isona sizathu angazi noma iyona into engingayisho le ukuthi ngibuye ngikunqene lokho abanye bayakwenza ukufaka ama video amade, mina ngikuthanda because kuba khona ama restrictions, ingakuthiwa ama account amaningi esebheneka because ngesikhathi ufaka ama video amade basoze bebelievele ukuthi wena wenza ama copyright infringement, kodwa okwangesinye isikhathi lokho. Bafowethu ngiyaqhubuzela ukuthi mawufika epage lami ulike bese uthinta usubscribe. Mawenza lezo zinto bafowethu wenzela ukuthi noma sengiposta amanye ama video kube lula ukuthi wabone, ube notified mengiposta nje ivideo ube kahle uba ngazi ukuthi wena i-priority customer. So ngesikhathi ngifake ivideo wena uba notified kuqala. Okay bafowethu, ngicathi iloko ngiyaqhubuzela bafowethu ukuthi ni like ni subscribe nikwenze konke. Bafowethu nalapha ku Facebook ngiyatholakala, ngicaza abantu abaningi sebeyangibona ku Facebook. Ngikhona bafowethu ku Facebook ngukwanele Mpetse, ku TikTok ngukwanele Mpetse, nala ngukwanele Mpetse. So ubona ama account ami u-Instagram ngisazoqala ngisazosho mase ngiwuqalile. So bafowethu ngaphandle nje ukuthi siqale kwe video le video uqala, so ama video azoba 5 because angifuni futhi nakhona ukuthi ibe yindi video izikubhora. So la ngichaza step by step yonke into, yabo ngizochaza yonke into step by step. Lento ehlala imibuzo ehlale ibuzwa abantu, so la ngizochaza step by step, yabo. Okay, mhlamba ke siqale la. Imali iphumaphi, imali yenziwa yini bafowethu? Ngiyakholela ukuthi mhlambe siyabantu abamnyama, siyindle eminyama sinsundu, siyake senze izinto. Wena mawuzongibuza ukuthi imali iphumaphi, wena ohlukile nokuthi ungibuza ukuthi idlozile yini, noma yabo ngenza ama examples, yabo. Noma uzongibuza ukuthi ukholelwa kanjani kwinto ongakazi uyibone. Bafowethu njoba nihlala nibona abantu becomment ukuthi imali bayenza ingoba vele kusuke kunjalo. So mina angeke ngichaze into engenayo incazelo yayo, yabo. So nje mhlawumbe ngeke ngiqale lapho, yabo. Bafowethu ilokhu njani amakhomba jwalo kuba maningi, yabo. Mina ngisho ukuthi mawuyenza lento immediately usuzothola imali enkulu, yabo. Kunabantu abade bangilandela kusukela kudala ku2024. Uzokhumbula ukuthi mina nginama account amaningi abasusu, yabo, ku TikTok. So kade ngaqala ngisiza abantu. Manje wena mawuzongitshena ukuthi ufika manje usaqala ungazi kodwa usu expect izinto ezinkulu, angazi ukuthi usuke expecta kanjani into ezinkulu. Kodwa engizokusho nje bafowethu ukuthi mina kade ngafika and ama video kade ngakwenza. So mhlawumbe ngeke ngiqale lapho nje, yabo. So ngifuna nje uqala step by step bafowethu. Usawoti omunye ungangibuza ukuthi usebenziselani bafowethu, ngiyaqhubuzela ukuthi ngilike ivideo. Usawoti bafowethu njengoba sazi ukuthi usawoti uxosha izinto, imoya emibi, yonke leyo into. So ingakho sike sikhethe ukwenzani ukusebenzisa usawoti. Mhlawumbe angeke ngiclarify le yasawoti. Usawoti bafowethu iwona ocleaner yonke into, wokubone nasemasontweni basetshenziswa usawoti because bathi usuxosha imoya emibi. So usawoti uyadingeka, ikhona uzovikeleka. Khumbula ukuthi phela lento spiritual, kahle abantu ba spiritual. So wena suke senzelani ukuthi uvikeleke. Ingakho ke sike sisebenziseni usawoti, yabo. So usawoti ungenelaphi, ungenela lapho ukuthi asifuni ukuthi uwenzeni ulimale noma uphuphe kabe ebusuku. Ingakho mhlawumbe kubona ukuthi sisebenzisa usawoti, susebenzisela lokho, yabo. And bafowethu ngihlale ngisho ukuthi bafowethu yekeni lento leyo ukuthi mhlawumbe ungi-inbox eceleni ngithi mina ungangi-inbox eceleni, buka ama video. Ingakho ama video ngihlale ngithi enza sure ukuthi uyalike uyafollow khona uzowabona. Musu ku-inbox because uma ungi-inbox eceleni abantu baningi okokuqala.
manje ngeke ngibheke ngishiye bonke abantu bese ngizokuwena. So hayi ukuthi ngoba ngisuke ngikuziba kune traffic yama message. Bafethu ngicela ukuthi ni like ni subscribe enye video isikhona ngiqhubeka ngeke ngikwazi uyiqhubeka le kodwa enye isikhona part 2. Ngiyabonga.